lalela ke bhuti. Yeah. Emva ukuthi umama ethu thina eseshonile. Ubaba wacela uma wakhe ukuthi sicela ukuthi asithathe siyohlala naye eThekwini ukuze sizofunda eThekwini. Kodwa uma kwenza kanjani? Wanqaba. Kwathathwa lona leqanda lihambe liyofunda le koThekwini. Thina sihlele emakhaya thina. Sihambe long distance esikoleni. Yena uyagibela. Oqala nje lokho. Alikho igama engagqoki. Ayisangeni indaba yabazali la. Kanjani? Sebayishonela labo. Angithi sona sizathu uyabuke emakhaya manje usaguliswa inkuliso izona imazaba abangi leza seyidlini. Mina ngidinga nina ukunithatha ufuna bona ukuthi ekhaya esange imali siso hlala noma wakho okuba ngimkhathalele ngabangizanga la ngikufune ngaze ngakuthola ngasizo ubhuti. Ingakho ngilethe namakhamera engingahluza ukuthi ngifuna akaze afone athi zonke lezi nganilwelayo izinto efuna ukuyilungiseni izinto ngifuna ukuyilungisa zonke lezi zinto lezi ezonakala ngendlela ekuyiyona usaphila abazali bese fika nje sezofika namakhamera akaze azazama ukufona ke at least sazi ukuthi okay ikhonta izamile njobe seqhamuka sezobufeleka la namakhamera into enifunani nilwelana. Sanibona igama lami nguHlengiwe wakwaNdlovu. Ngibhalele iNyoni TV ngokuthi icele ingisize ngokuthi ngihlangane nosisi bami ababili. Sizalwa ubaba oyedwa sihlone ngomama. So into ebengifisa mina ukuthi sihlangane njengeyingane zababa oyedwa. Sibe ndawonye. Ngikwazi nami ukubakhulisa njengosisi omdala, sibamsane, sibuyele ekhaya sibe imbumba. Ngoba lempilo abayiphila manje ukuhlala nabantu besilisa angithandi. Ukusuka kwabeChasweti la behlala khona nabafana sebe la engiya khona nobhuti engizobathola khona nginethemba lokuthi ngizobathola khona. Ngikwazi ukuthi ngihlane nabo sikhulume and nginethemba lokuthi sokwazi ukubonisana sizwane sigcine sesibuyisana sibe ndawonye. Ngithembe kanjalo ukuthi uzogcina ikhambe kahle. Ngoba indlu abahlala kuyona ile. Koko Sanibona. Njani? Ayisaphila sesinjani? Siyaphila. Yeah, igama lami nguMalandela Siswa kweNyoni TV. Ngazi noma mhlawumbe sesuke ayibone yini. Angiyazi. Then kwenzakala ndo? Cha samba no sisi wakho la. Hayi ngiyambona la. Oh uyambona? Oh, ya kahle kahle sesi into eyenzakalayo. Njoba nguMalandela Siswa kweNyoni TV. Nyoni TV iyabhalela umuntu uma ukuthi unenkinga mhlawumbe yokuthi khona abantu ayidinga ukukhulumisana nabo mhlawumbe sebeke bazame ifoni mhlawumbe bahluleka. So thina sibe iso noma sibe indlebe yokuthi somlalelele ukuthi lo nkulumo enifuna ukuyilungisa iyalunga yini. nguMalandela mina Siswa kweNyoni TV. Ivele Nyoni TV isebenza njengokuthi isiza abantu. Hamba ulungisa wena indaba zabantu. Wena wafuna amakhamera endini? Angizile kabi sisami. Yini? Bengicela ukuzokhuluma nawe. Khuluma nathi. Andelele kusibulala. Okay siswami make mfethu. Angithi usisweni lo mdala ne. Uchaze kanjalo. Usisweni omdala. Amahle uzongibuka esicane ngene. Wazo sisi wakho soze namakhamera la ekhaya. Singahlala. Ngahlala. Ngicela uhlala eduze kwamsisi. Yo, bafethu. Cha bafethu ngiphinde ngimxolisele futhi ukuthi mhlawumbe kwenzeke ngalendlela ukuthi igcine kuba namakhamera kanje. Usisweni lo uma echaza utheke ube nesifiso sokuthi somfundise nina ngoba la ekade nazi ngihlala khona eChasweti akabange sanifica. So ke ukhathazeke kakhulu njengoba azo ukuthi ingane zamantombazane anazo inina kuphela.
indaba mhlambe sixakekile njengoba sibona sihleli la. Lahlekile impande. Silahlekile. Angizanga kabi. Angenisikhishile nje noma wakho emzini kababa. Ingakho ngila. Ngizozama Ukulungisa Ngizozama ukulungisa. Ngoba ufika usudabukisa nje la. Ngoba phela ngenzela kona ukuthi ngoba ngifike nabo ngenzela kona ukuthi sikwazi ukukhuluma ngoba vele bengazi Awukazi ukukhuluma wena. Khuluma wethu ufike la ngoba angisuthi uthola ningakho ngifike nabo ubhuti ngoba ngiyazi bazongisiza bona ngoba ngabe sesixabene already bengene nongena ukuthi wena uze la uzokhuluma nathi Nokuthi ufika namakhamera. bengakwazi kwayila ekhaya ke la enhlala khona. Okay ngicela ukubuza mhla efika usiswenu efika eChasode la nihlala khona namtreat kanjani njengoba nimsolo ukuthi ufika namakhamera namhlanje. Hayi samtshotha kaphindele emuva simdingi. So ke angizile ukuthi mhlambe ngisesayidini lakhe noma ngisesayidini lenu. Mina ngizama ukuthi ngilungise lento njengezingane zandawonye nebuyisane nizwane naye unezifiso ngani njengoba emdala afisa ukuthi anisize kuzona noma anenzele zona. Hayi konke afuna usisiza ngayo lo. Uma akho abulala ubaba. Sefuna ukuqedela nathi ke manje. Angizanga ngalokho angikwazi kwayilokho mina ngizozama ukulungisa ingane zasekhaya Vese iphelile imali. ulungisa izona zonke izinto engizelo ngikhathalele kwayikona nhlanu bala ekhaya uhlangana phi ke wena napho wena uhlangana phi nihlala nobala uhlangana ufuna kwenzekeni ngiyanicela ukuthi sibuyele emzini wababa ngiyanicela manje uhlala kamnandi kabi Zanele ngiyanicela uhlala nabafana kuzonisiza ngani ngoba impilo izojabulisa kumnandi kabi nokuhlala esikogweni lesohlala kusona wena manini ke nikhetha ukushiya ikhaya nizohlala nabafana ngiyachisela lapho impepho yani ngehlezi kumnandi khona lo yokhashisa impepho uma uyathakathe njalo angikwazi lokho mina kodwa phela ngoba ngikhathalela ukuthatha okwakhe mina ngihlangana nalokho imani ke bosi sibami usanda ngiyanithanda ngaba ngizanga la ukuba ngimthanda oyi kahle wena ngiyamuzwa ukuthi usisweni akusiyemsiswethu akusiyemsiswethu lo okuba ngimthanda ngaba ngizanga la ngiyanithanda Ay, sengiqedile imanini bosi sibama abahla abancane ikukwabani isibongo la ekhaya awudingi wena ke lokho sadile la sindawo nishadile thatha sambisele sohlala lapha yasibulala nje uma wakhabulala nomanje bapha abantu abadala bala ekhaya abantu abadala sanda kwenza sihlelana abantu bethu yo nganza sekhaya ukhona ungena ngiyanicela angizile ngiyanicela akalwi ngicela into eyodwa bani ngifuna silungise umuzi kababa uqhubeke isibongo sethu siqhubeke ngiyanicela ukuthi siqhubeke isibongo sethu ogatsheni abafana bazolilahla laba beke nilahla ubanihleli lana nje nizoyapi menisuka la nizophinde niyofuna abanye abafana ngiyanicela bosisi bami ngize kahle angizanga kabi okay mhlambe uthe ubani amahle nobani nozana okay mhlambe kunento engifuna ukuyithola into enenza ukuthi angifuni manje ukubuza ukuthi la nekabani nihlele kanjani ngiyeza usesiyachaza ukuthi nihlala la ebafanele nithandana nabo ekhayeni la kubo okay angeni lapho ngifuna kodwa ukuchecka yini yanisusa ekhaya eyanibalekisa ekhaya noma eyanenza nabona ikhaya lenu linganifanele nagcina nizohlala la utheme nithathe emqhubeni eniletha la kanichazela no angithi bosisi bami ngibuza nina yena ungichazelile kodwa ngifuna ukuchaza into eshow yena ingakho ngithe mina mangiqala alikho iside engakulona ngilalela wonke amasayidi ngizama ukuthi nginilungisise inkinga yini ungichazelile yena saqoshwa umthakatho uma wakhe njoba sila nje uma wakhe umthakatho omkhulu angisikwashona ubaba wasala yena nenkosazane yakhe mina ngifela izono zamama kanti yena wawungaboni wena wempumputhi mina ngangiphethe kanjani mina ngangiphethe
Angisanawo amandla mina ukuthi Okay. ngangene izimpi zabantu abadala. Wawuthule. Nganginawo amandla. Angithi awulinde Musu ufuna ukugqama ngathi kwama-social media, musu ufuna ukugqama Ngaba ngizanga la ukuba nginithanda. Ngaba ngizanga wangempela. Ngoba nginikhathalele, angithande empilweni WhatsApp iphilayo. amakhamera la. WhatsApp. Iwona angibona ukuthi azongisiza ukuze ngikwazi Okay. ukukhuluma naye. Ngicela ukubuza amakhosazana amamahle. Nizalwa kanjani ukuzalwa kwenu nosisi lo wena omdala? lo uma wakhe washada nobaba. Mina nosisi wami sizala umama wethu. Lo abambulala. Lo ababula uma wakhe. Manini ke bosisi bami. Manini ke singakhulumini into esingenabo ubufakazi bayo into. Futhi singathathi izinto zabantu abadala esingazazi ukuthi isukaphi zaziyapi sibuye sizoyisebenzisa thina kwi-age yethu. Thina siyi-generation entsha sidinga ukuqala ilegacy yethu entsha sikhule siye phambili sibambisene. So nina nokuthathaphi lokho enikushoyo? Siyakwazi akukho esingakwazi. Siyakwazi. Babelinda ukuthi umazi ashone kuyikhane efika-ke ethi uzolungisa ulungisane. Yini pho yenza Khona sefikile nobaba wafa. Kwasala yena. Angithi babefuna ukusala Uyahlukumeza ngalo. abayidlayo. Umehleli kanje uxakwa yini yena? Yini emxakayo nje? No, usisi wenu onikhathalela uthi kushoye ngena wathi uyanithanda. Udlala ngayo. Akathatha uthando lakho olufuhleka le asidingi. Sihleli kahle kabla. Kwayizona lezi imali lezi enilwelayo zikhona ngibekile. Lalela ke bhuti. Yeah. Emva ukuthi umama ethu thina eseshonile. Ubaba wacela uma wakhe ukuthi sicela ukuthi asithathe siyohlala naye eThekwini ukuze sizofunda eThekwini. Kodwa uma kwenza njani? Wanqaba ke. Ngaba. Kwathathwa lona leqanda lihambe lofunda le koThekwini. Thina sihlele emakhaya thina. Sihambe long distance esikoleni. Yena uyagibela. Oqala nje lokho. Alikho igama engagqoki. Ayisangeni indaba yabazali la. Kanjani? Ayingeni sebayishonela labo. Angithi sona sizathu Uyabuke emakhaya manje Usakuliswa inkuliso izonibaza abangini. Leza seyidlina. Mina ngidinga nina ukunithatha ufuna bona ukuthi ekhaya esamali siso. Uhlala noma wakho. Okuba ngimkhathalele ngabangizanga la. Ngikufune ngaze ngakuthola ngasizo ubhuti. Ingakho ngilethe namakhamera. Ngingahluzi ukuthi ngifuna silisane. Afone athi zonke lezi nganilwelayo izinto ezifuna ukuyilungisa. Silungiseni izinto. Ngifuna ukuyilungisa zonke lezi zinto lezi ezonakala. Ngendlela ekuyiyona. Usaphila abazali. Bese fika nje sezofika namakhamera. Akazazi azama ukufona ke at least sazi ukuthi okay ikhonta izamile. Njobe seqhamuka sezobufeleka la namakhamera. Into enifuna nilwelani. Sulela ukuthi wena ufunani la ngoba thina si right ngoba silahlene amadoda ethu. Nenzelani? Nenza nje empilweni. Hayi boss basikhuluphela senjani wena unganani bungani? Okay, mina ngifuna ukuthi noma ningakhuluphala ngcinephi, ngoba nihleli namadoda. Mina ngifuna ukuthi siyohlala ekhaya sifudumane. Uma uyadlula lo enithwabulala uma lele elahlelo kusifudumeza sisebancane sezolifudumeza okwabazali lokho. Wena ufuna usithatha sinakekele uma wakho nje kuphela. No, ufuna bona vele esambe sonakekela uma wakhe yena aphaphuluke adle zona le mali yena ngoba thina sigqila sonakekela lesakwazi sakhe sithakathayo. Angithi usisi uyachaza ukuthi yazi bafethu nina ngicela ukuthi khona into eningayizwa la. Usisi wafika la eChasweti lana nihlala khona. Awakanganifiki. Wayetshele bani ukuthi uyafika noma akafiki njengoba ngisho wakafonela zanele ethi uyeza wara kanje njalo njengoba phinda wayefika phezulu ufuhleleka namakhamera. Kade etshele bani ukuthi uyeza nje vele nje bese efika nje. Kodwa ke bafethu usisi wenu uyazama ukuthi akhande ipeace phakathi kwenu njengoba niyingane. Why nina nisebenzisa izinto ezazenziwa uma wakhe? Why nisebenzisa izinto ezazenziwa uma wakhe kuma wenu nobabuye? Why ningena lozo zinto? Ngoba kulula ukuthi manje ngoba izono zabazali ziwela kuphi? Sesibadala manje ukuthi sesoqala manje kwana kuke yena kusefikile kusisomdala omkhulu sekumele kulungiswe izinto. Thini ngeke kuze kwazi bandla ngeke Nkosi yami ngeke. Okay ngicabanga ukuthi zinika izinto ezomlimazayo nje manje usisweni especially nje kule ukuthi nihleli la. Why ke ukuthi ke mhlambe bafethu nizama indlela yokuthi ke mhlambe nizama indlela yokuthi ungakwazi ukuba register esikoleni mhlambe bafethu nibuyele esikoleni kunama res kunayo yonke into manje yabo kunale empilweni iphila la inihleli la engeke inise ndawo
bazolilahla nalabafana bazolilahla nalabafana shuthi nizokohlala nabanye futhi abasha. Yebo. Baphi bona labafana laba obhutile enhlani nabo? Basebenza. Oh nina nje banishiya la behambe emsebenzini benihleli la. Niyapheka niyawasha. Nina manje. Kushuthi phela uthanda bibe kanjalo nawe. Wawe nawe nomakoti ke yini exakayo? Nongcotshelaphi bosisi bami? Asazi kuyobonakala. Bawusithatha basigqibela phezansi njengezinja ngoba vele ngithi sizinja thina. Emzini yabantu. Yebo. Ngiyamcela. Nginihlisela nomoya futhi ngifike ngokwehlisile. Ucela ubani nje la uzosidabukisela nje. Angifuni ukuthi ingxabano zabazali bethu zingenele kuthina. Sina siyakhula bona bayashona. Abasho phela. Awethu washona wethu ma. Basala washona ukuthi uma uyaphila uyayibona uyashona. Yebo. Uyena wayicelela ukuthi aphile uma. Asazi. Uphela bemthatha kahle nje uyazi nawe. Umlalela. Ngithi ufuna kona ukusala yena adla imali nawe njengoba unizidla nje. Angithi ufuna ukusithathela kona ukuthi usilawule sidlalele entendeni esandla sakho. Okay. Ngiyanza kwethu. Sithande. Ngiyamthanda. Ngiyamuzwa. Impilo le izonihlula. Uyaphapha lo. Uyaphapha ufuna ukubuka. Uphethe ukuqina. Uyaphapha lo. Ngixakile. Okay, ake ngizwe kunini. Njoba nila la sinifica khona. And anifuni futhi ukusho na ukuthi kwabani abantu abadala abakhona bekho anifuni ukuchaza lokho. Kusuka manje njoba nje kuyimanje nje ku2026 nje. 2027, 28, 29, 30. Nizibona nikuphi ngempilo nje? Nibona nenzani empilweni nizobe nikuphi 2030 nje kusuka 2026? Siyaphila Ngoba kuphila nje. Niyaphila nje. ngoba siyaphefumula nje siyaphila impilo Sawukhipha right. siyawufaka. Yini njoba nihleli yini eniyenzayo since nahamba ekhaya? Yini esenike nayo senike nasebenza senike nazama ukuregister nenzani? Yabo bhotami ngoba ungene ngalomnyango. Asifica sihle kanje. Sihleli. Futhi si right. Hey naze naphakami. Amadoda Naze naphakami. Sosebenzelana. Ungasitsheli phela wena Naze naphakami. Ungasitsheli phela wena lokho. Uzositshela lokho wena usasa Ungasitsheli phakama. nalokho. Cha ukuthi nami sengibona indlela esenikhuluma ngayo kanti mina ngizeke kahle kunini. Ukuze kobani kanti ucela ubani? Ngiyamcela. Kodwa manje niyaphakama. Hayibo. Niyaphakama indlela Hayibo wena. Yazi niyaphakama. Hayibo. Manje sisi uzoshaya usisi wakho ngempilo mdala uhloniphe. Uzowenzani la uzositshela lokho la. Yani nehlonipha ayisekho. Uzositshela lokho. Nincengwa na usiswele mdala. Uyanicela Ngiyancenga kodwa manje senanamandla okulwa nami. Kanti ngalenzani mina? Amahle bafethu. Mina ke ngalenzani? Seniyeka abazali umzali wami ke lokhona. Mina inganenzani? Ngoba nje okwami ukuthi mina ngifuna ukunifundisa ingane ngapha. Usifundisa ngani ngemali yaba? Ngemali yababwethu. Sisakhona ubaba wethu manje. Ubabwethu phela. Sekubaba wethu manje. Ubabwethu. Nisiphumelele adila desizokwenza. Asikudingi ngicela. Bafethu anizoyisola lento ngayo lenenzani nizoyisola nje. Akekho umuntu othi mekhula ayibone ephila lempilo esiphilayo. Kodwa ngenxa yesimo siyaphoqeleka ukuthi siyiphile siyayiphile yona lesiphilayo. Okay ke siyasizwa isimo esenzeka sabazali. Angithi usiswe njengobela uzama ukuthi alungise lonto idlule. Nina nidluli nentweni wayini focusa entweni yabantu abayenza abasekho futhi abanye uma wena akasekho babona akasekho. Wayini focusa entweni endala kangaka usisweni lokho nje manje okuyigeneration ekufanele iqale manje echaza ukuthi uyanithanda. Uthunyo yena uma wakhe. Ube ngiyabulala ngabe phela Silandele bona nje ukuthi nathi nginganibulalelani Sazelaphi thina? Uzosala phela udlele imali othi Usigcinele 14. nginganilandelani ke mengizuzila lezo imali Sithande sifulala phela. Uzongisiza ngani mina ngize ngesihle la ukuthi ngifuna ukuthi Sihle siphesane sakho sisi. Siyasibonga. So ayikho into enizimisela ngokuyenza ngalolu daba alisize ngalo la. Mhlambe ke usisweni mhlamba ke ezama ngicela nizama ukuthi ke mhlambe ngombono wami ngoba uke waveza ukuthi uyafisa nifunde. Owayike ngingazanya ukuthi kuregister ngoJune esikoleni mhlambe ke nithola iRes niphume
kulempilo le ngoba enye into mina engiwarishayo mina nje kakhulu ile simo enihleli ngaphasi kwaso la mhlawumbe nihlale eresi ke bafethu nizama ukufunda ngoJuni kuzobe apply ngoJuni yaqala mhlawumbe nithole neresi ningene nami nginganifunela information yokuthi kubhaliswa kanjani kwenziwa kanjani yabo khona no NSFAS if futhi NSFAS awuvumi nayo ngisisi uyasho ukuthi ikhona imali ikhona niyafisa ukufunda kuqala ke nje niyafisa ukufunda ke mhlawumbe bathandayo nalempilo ukuhlala nabafana andimnandi ngicabanga banifundisa umnandi kabi shem banifundisa niyafunda noma nihleli nje niphela bona Uzosifica ehleli nje la. sikutshelele nje indaba lokusibuza into eyodwa Uzele kona vele unokuthi kwenzakalani. No, mina ngifisa ukuthi Hey. silungise izinto. Mina ngifisa ukuthi silungise izinto. Angizile nje ukuzobukisa ngani ngoba nithi ngilethela amakhamera ngizobukisa ngani. WhatsApp Cha. amakhamera ungazile uzobukisa ngathi. Yebo. WhatsApp. Bengenzela kona ukuthi ngikwazi ukukhuluma kanje nize ningitshene ukuthi uma wabulala uma wenu bengingakwazi lokho mina. Awukwazi Bengakwazi. Ntombi. Bengingakwazi. Butami nje into benginicela ngayo ukuthi ngoba nginibizile ningisize kanje. Senginixoxelile okunye kwakho kodwa nje ngiyayicelela bandla ukuthi ingane zasekhaya ziphile lempilo le nami ngifisa ukuthi siphile ndawonye nazo. manje ke inkinga lezi ngana ziyimisele nina niyimisele ngalutho nini yazi ngiyayicabanga lento yena angazi mina ngisengizothini ngini ngoba phela umuntu okuyena ophethe ukhiyo wayo yonke into ukuthi nibuyisane nami kuyafika kunini uzozehlisa nje uhamba nanamakhamera akanendaba nokuthi into eniyasho ukuthi ibukwa abantu akanankinga nalokho uzamani ngayo yonke indlela ukuthi aveze ukuthi ubhlungu kangakanani njobe bize thina wonke umsebenzi wethu esulungisayo usukushuthwa vele mhlawumbe kwenzakaleni sithathe imithwalo simlande sihambe naye. Ukunina Jobefika nje. mhlawumbe ngoba thi ngizofuna sihambe siyofuna ufike senze imikhovu lapha kubhake imkhovu yani sisi Engani imkhovu. lo muntu nje emncane engaka mhlawumbe unishiya kancane usazini ngemkhovu nina nazi ninake nje nazini ngemkhovu nina nazini ngemkhovu bafethu nenze njani niyagoduka bafethu why nihleli la Ngoba iyona impilo engcono le. maneneke Kunale sasiphila. njoba nihleli la Ihlala kubo. njoba nihlela nithanda abafana abandawonye vele noma omunye uvashela omunye ithinto yini abandawonye ikwabala isibongo ikwabani la ikwabani la ikansele bakhona abantu abadala angithi niyabona shuthi vele kwenzeka lento ngoba nabantu abadala bekho hayi bo wena Uyananela nje. Anisafuni nokuthi niyophila nosisweni omdala. Abafana nizalwanga nabo la bafana enhlala nabo. Anizalanga nje nabo bajabulela ukuthi niyabaphekela niyabawashela. Nilale imali banilale. mhlamba ke kubuzo amahle ngiqale kuwena yini ofisa ukuyenza empilweni asishiye ukuthi uyenzela ubani nje makuthiwa nje wena njoba nje ukhula ufisa ukuthi ube right na ube nemali yini ofuna ukuyenza nje wena self nje phela mhlawumbe usashawa amandla noma indlela yokwenza yini ofisa ukuyenza nje Akukho phela okunye akukho ngayifisela impilo eright. Nami ngiyafisa ukuthi ngifunde, ngisebenze kibe right nami ngelinye ilanga. Ngiyibone ngiphila impilo engcono kunale ngiyiphila la. Inkinga isimo ke siyapho. Ayikho nami into engayenza. Kodwa kunokuthi ngihambe ngilandele yena. Okay ufisa ukufunda ne Yebo. yini osuke wayizama ekhombisa ukuthi uyazama ukuthola isikole Sakabona sazobona. ayikho shothi into sayizamile kona ke mawufunda kuthiwa manje uyaqala uyofunda ufisa ukufundela ini Ngifisa ukuba yinesi. Inesi. and kuthiwa naphasa nana kahle Zanele wena ufisa ukwenzani yini ofisa ukuyenza mina bhuti wami nami ngingathanda ukuthi ngiqhubeke ngiyofunda nezifundo zami kodwa ke impilo phela ngiphuqayo ukuthi ngingafundi ngihlale kanje uphuqwa impilo yini engekho izandla azikho
Zikhona izalandeli nawe uyayibona. Manje yini photo uphoqwa impilo umncane kanje? Yini ikola zikho? Zikhona. Imali ayikho. Ayikho imali. Idudle Okay. Asukubene eceleni kwemali. Baningi abantu abaphuma emndenini engenalutho abafunda khona uNSFAS namhlanje. Nina ke njengoba nilokho nistick ekuthenini imali ayikho. Yini eseninginayenza ayikho imizamo eseninginayenza. Mase siyaqala singaqala ngalaphi? Kuyaregister ungene online la kuregister uhambo u-email izinto zakho ku-internet cafe. Seninamafoni ama-smartphone now email izinto lapho. Zikhona izikole. Bakhona mina abantu engazi ukuthi benganisiza ekuthenini niregister ngoJune. Kodwa ayikho into enizamile. Nilokho nestick ekutheni nje niyazondwa fanele nihleli nabafana nithi ni right ebafaneni. Okay, mkhipheni eceleni kusisweni. Ake ni focus ekusasa nilenukeke. Uma ukuthi ngempela ngifuna ukubuyisana naye. Ake niphume nje nizama ukuthola izikole nifuna. Mina lo ngingakwazi ukunisiza mina ukuthi ngoJune nje ningabe nina niqala nifunde. Yabo. Kodwa manje nina lokho nifocus entweni endala kwinzondo yabazali eningangeni kuyona. Eningazi babe bangani. Yabo. Yini yenza ukuthi ubabuye nethatha uma ebe namakhosikazi amabili. Ngeke nize nazi. Siyangena ngoba phela ithina sahlukumezeka. Okay, esinqumeni sababuye nini sayenza ukuthi ebe namakhosikazi amabili. Anazi. Kodwa niyakwazi ukungena ezintweni eningazazi ukuthi isukaphi nifa. Ngoba thina sahlukumezeka hayi bona abazali bethu thina sahlukumezeka. Okay ke, ngiyakuzwa ukuhlukumezeka. Nciseni ngiyazolana nani ngilokho. Kule mpilo ke nikuyona la aniphumeke. Musana ukuhlala nabafana ngoba nithi nanihlukumezeke. Phumani kule mpilo hambani nifuna izikole, mina nganisiza mina. Usisweni mhlawumbe ukuxolela naye, ukubuyisana naye, ake sibuye siyiboneni. Ake ngikhulume nanje nobabili. Ikusasa leli mahambe uyofunda ke umuntu okuphuca certificate ethi ngoba wena uzalo umama wengamfuni uma wami noma cha imfundo kuyobe kuyiyakho nje self. Asinankinga ke naloko ukuthi ungasiza kodwa asimceli. Inkinga nami. Oyinawe Noma wami. manje. Inoba inkinga, inosisi noma inoma wakhe. Bobabili. Sobabili. Umesaphila uma wakhe ayikho into esingayilungisa naye lo. Ayikho. Mina ngaye ngamlwisa uma wena efika ke ezoba ngisuma. Wazothatha nje Ngoba phela Ngisithatha phone nesibindi sokulwisa uma wakhe. Usongilwisa ngoma. Izimpi zamazwi zize kumina nisatha leso sibini. Phendulani phela. Angisawazi ukuphendula. Angisawazi ukuphendula manje. Akusakhulumeki. Ubuza phela ukuthi isibindi sokulwisa yena ngezimpi zama wakhe. Nisithatha phi nini? Ekubeni mina nganilwisanga ngoma wenu. wazosilisa ngani ngoma wena. Wayenza. Angithi phela shini naye kwakufanele makufika uma wenu kuma ezogana kubo alwise uma wenu ngoba uyingane. But nina niyakwazi ukulwisa yena. Ngoba yena uma wakho yena welwisa uma wethu. Thina uma wethu akalwela ngithi sasakazi ukulwela umuntu ayikho uma wakhe into ayeyilo. Uma wakhe wayemlwisa. Angithi wayezolwani ke mina lana ke ngikhuluma nami. Anikhulumi noma. Nikhuluma nami. Sisweni. Anikhulumi noma. Uyaqhamisa bolela sis. Yebo ingoba phela wena akekho omunye. Asidingi. Akekho omunye. Aningidingi. Shoti ngawo. Ninesiqiniseko salokho. Awusikhulu kabi. Ngeni ngidinga indawo. Ndawo njengoba singakudinga lehlela. Ngabafana. Nje. Abasithandayo. Abafana abanjani? Basithandayo. Uyakuthanda umuntu ohleli nawe mahala, umphekele umwashele, uhlale naye nje. Ngithanda kangcono nje kunaye. Njobe ngiyamthanda nje. Kusho nje njobe esho nje ukuthi uyasithanda, uyigama. Bayikhuluma kodwa indaba okubuza ngekini ke nokuthi bafuna ukolobola nini, bayikhuluma leyo nto. Lobola ngani? Angizwa? Akudingi wena cha. Nihlala nabo nje. Sihlala nabo bazosilobolelana. Kubahlala besilobola. Osebenlobolile vele. Kuyafana.
Nilotsholwe phi? Ngeke. Abona into sizele la hayi. Ngeke bafethu hayi. Okay. Ikuphi okunye ongakusho sisi mfethu? Osisi bakho. Mina bekubalekile ukuthi ubathole ukukhombise naba ukhulume nabo. Mina bangihlula labantu. Phela ngikuzwayo ukuthi bathi abanakika nokufunda ngoJune but nje angazi noma lo nto izogcina yenzeka yini. Hayi ngingakusho. Bayongithola mase bengidinga. Kodwa ngeke ngiphele manje. Boze babone ukuthi lento engize ngayo iyiqiniso. Angizile la ngoba ngizodlala. Ngifuna ukubukwa. Lesa makamera ngoba ngifuna ukubukwa. Ngidlale la ngesikhathi senu. Cha. Boze bayibone lo nto. I think nabo boze behlisa umoya babuye ibheki. Siyanicela phela, anehliseni imoya. Niye nje niyobona ukuthi lento ayisho iyiqiniso yini. Nizoyibona. Mhlawumbe sizoyibona. Mhlawumbe Ngoba futhi nasengishilo ukuthi ngizosiza sifunde. Yena ke sizobonana kuyena. cha phela ngeke yini phela mfethu. Umndeni mina. Ngokomndeni nje na. Umndeni wawulaphi thina sihlukumele. Okay, asenze nibe lula lento. Asakhena usuku sovumelana mina nani. Nginganithatha mina nginihambise khona kubo. Mhlawumbe lolo suku nifikile kuxoxwe kuboniswane niveze izikhalazo kuxolelwane yonke into kuxolelwane ngayo yonke indlela ngoba na ushilo futhi noma ukuthi uyanikhumbula uyafisa ukuthi yonke lento ilunge nibuye. Mina nganisiza ukuniphelezela mina ngisiza wonke umuntu ukuze nibotha angikho esayidini lakhe angikho esayidini leni. Nginiphelezele nje nifike kuxoxwe kuxolelwane noma wena esho izinto mhlawumbe ezazomphatha kabi ngoma wena nje yabo mhlawumbe ningalapheka yabo mhlawumbe seniyaqala ke kulungiselelwa indaba yokufunda yabo mhlawumbe kungangcono ngoba ayikho into esingayenza manje ngathi nje beqhamuka nje manje sezothi sekumele nathi sitataze ya ngoba mhlawumbe na uhamba yedwa futhi mhlawumbe ke ngcono ube lo ma wakho ukhona yabo ukuthi uyena uma wakhe lo ozokhuluma lethi ngeke izwe kwaye naye nje uzobe sisanganele kuba yonke lento uzobe yisho inkinga uyakhuluma ingakho ngize ngedwa uma uyakho ngazo amanga zashona Hayibo. sheshe simbone kwaze kwabhlungu ngelo Siwumvalelisi. seningaze nisho amagama abhlungu kanje hayibo wabhlungu abhlungu ngcono ngoba abhlungu saphila hayi bafethu no asiceleni indlela lesimo kodwa nje mina ngikhathazekile ngani kunzima ngisho ukunishiya la akunankinga nokuthi nibuyelekini manje but la nginifeca khona kunzima ukunishiya la Lapho thina right cabanga. Asishude ndawo. siyasibheka isikole ngoJune niyangithembisa asinankinga shuthu ba uMay June okay sisalelwe inyanga eyodwa anibe nizama ke bafethu ukuthi mhlambe nichaze kubantu benu ukuthi nizothi mhlambe ukuhamba bejana nisazama ukulungisa indaba yesikole mina ngifisela ngishiresi ngikusasa lendlela ayekho umuntu ongena ekusaseni leni eziqonzene certificate zenesengi nawe mawuthi khona okufisayo nawe zanele ukufundela ayekho umuntu oniphuca lokho sicela indlela bafethu sisi yebo baba angazi mfethu kukhona okunye ngoba ongicanga ukuthi sivumelana ngakho manje ukuthi mina ngizobaletha kini nisho njalo aninankinga nokuthi mina aninankinga okay ngizobale bathi mina ngingabaletha kini kuzoxolelwana ukukhuluma noma wakho after lokho then sesizama ukulungisa indaba yesikole mina nabo okay siyavumelana guys yebo ayikho akukho ekuzoshintsha mase kufanele sikhambe siye le Zanele wangathi unenkinga Hayi khuleka kukho. akukho akunokuthi ngikhulumise okay ngizocela ngizothatha amanamba enu off camera mase siqedile hayi basicela nisicishele lapho bafethu